Sikubingelele mbukeli igama le-channel kamavi with Prince Bheka umndeni kaZulu. Sinibingelele mbukeli emakhaya ngamakhaya. Siyakujabulela ukuba nani. Sibonge ne-support. I-channel isinkulu ngendlela eyisimanga. Asikaze sicabange ukuthi kanje. Ngaphandle kwenuke lokhu bengekwazi kwenzeke babukeli. Singakhohlwa ukuthi akusibo bodwa abantu abasibukelayo kule channel. Bakhona nabasilalela. Siyaku-appreciate nalokho. Phela khona abantu abane-disability. Namuhla ngithe ake ngizokhuluma ngalolu daba lokwenza umsebenzi ekhaya noma ekhayeni, kodwa umsebenzi isifuna ukukhuluma ngaphansi kwephuzu lokuthi kade kushoniwe la ekhaya noma kulowo mndeni ukuthi siqalane nini ukwenza umsebenzi. Ke ukuthi makade kushoniwe mangabe kubuywa angizukuchaza kakhulu ngokushona ngoba ngifuna ukuhlala kule nto yomsebenzi neyokugaya ekhaya emva kokuba kade kushoniwe. Ke ukuthi noma ngabe kade kushoniwe makubuya laphana emngcwabeni kuwashwe lezo zinto kade yisebenziswa icelwe iwashwe ngamanzi afakwe umswane or abanye bafaka inyongo. Angazi-ke abanye benza kanjani, abanye bafaka u-R1 lapho kugeza khona abantu ezandleni. Bese kuthi emva kwalapho ukuthi mhlawumbe emva kweviki noma after 2 weeks kakuba emva kwamaviki amabili, manje sekuvamise ukuba semva kweviki elilodwa. Kunazo futhi isizathu ukuthi abantu bakwenzelani lokho. Mase kuzokwenziwa lento le okuthiwa kugunyulwa idwedwe. Idwedwe-ke sisuke sisho lokho okuyinzilo, lokho okuye kufakwe nakho lokho okumnyamana kufakwa la. Mangabe-ke sekususwa idwedwe-ke kuye kwenziwe-ke kube nembuzi ehlatshwayo. Asiwenzi-ke umsebenzi la ekhaya masingakaze siyigumule idwedwe. Cha, silokuthi futhi asibugayi utshwala nokuhamba asilenzi la ekhaya mangakaze siyigumule idwedwe. Kuye kube nokhambo olukhulu luba khona-ke ngesikhathi kugunyulwa idwedwe. Kufike-ke kwenziwe-ke ngendlela yakhona-ke kulandelwe inqubo. Lento kahle kahle ayidingi abantu abaningi, kodwa-ke abantu sebahamba nje khona. Kahle kahle yinto eyidinge nje umndeni leya. Kodwa-ke ngesimo-ke sokuguquguquka kwezinto-ke sesibone sekukhona nabantu bangaphandle, akusilo-ke icala lelo. Kuye kube sekugunyulwa-ke mase kwenziwa-ke kungathi kuyadliwa ngoba akusiwo umsebenzi lapha. Sizosusa leli thunzi leli kade sibhekene nalo ekhayeni. Mase-ke kukhishwa-ke ukhamba olukhulu olubizwa ngokuthi umxokozo. Lolo lizokhishwa-ke liphuzwe yiwo wonke-ke umuntu okhona lapha. Kuthiwa umxokozo lelo khamba kubizwa ngokuthi umxokozo, of which means shuthi sekungaxokozela, sekuvumelekile ukuthi sekungaxokozela la ekhaya. Asisho ukuthi kuxokozele kubanga umsindo, esisho ukuthi sekungenziwa into engaba nobuxokoxoko. Phela mangabe kwenziwe umcimbi kuye kube namaxokoxoko phela ukuthi khona into eyenziwe la ekhaya. Lolo khamba-ke sesibize ngokuthi umxokozo, hhayi umancishane olunye ukhamba lona noma msamo olunye ukhamba lona. Lolo khamba kwesithi umxokozo sekungaxokozela la ekhaya, sekuvumelekile ngoba seyigunyuliwe idwedwe ukuze kugweme amabhadi, ngoba makwenziwa lento ongakaze igunyulwe idwedwe kusuke kulandwa imikhokha esingayazi nathi isuke iqhamuke kuvuka nale esingayazi nesiyaziyo. Ela-ke ukudlula lapho ngicansi kucacile. Ngicela ukucacisa laphana ephoyinti lokuthi wenziwa kanjani-ke umsebenzi. Ake sithi nje senza umsebenzi wala ekhaya mhlambe siyamkhuphula. Ngoba ngeke sikwazi ukuyichaza yonke phela imisebenzi, mhlawumbe sode siyichaza nga-1. Esithi senza umsebenzi wababa wala ekhaya ihlamba, singasho ukuthi siyamkhuphula, simenzele ihlamba. Kuye kube nembuzi-ke eyihlatshwe ngoLesithathu. Bese noma abanye baye beyihlabe ngoLesine, kodwa le mbuzi ifuneka idliwe iphele umndeni wala ekhaya, hhayi abantu bangaphandle. Kufuneke idliwe iphele leyo mbuzi leyo ngoba kufuneke ukuthi mase kuzohlatshwa inkomo, le nkomo ezohlatshwa ingayifici le mbuzi, ingalokothi iyifice, funa idliwe iphele. Mayiphela amathambo ayo ahambe eyoshiswa. Mase kuthi-ke ngoLesihlanu kuzohlatshwa inkomo-ke manje-ke. Kuthi ngoLesihlanu kuhlatshwa inkomo. Makuqedwa-ke ukuhlatshwa leyo nkomo, mhlawumbe umsebenzi ungesabatha. Ngesabatha-ke emini before kulokhungwe kudliwe, kuye kuphume-ke iy'nsizwa nezay'khula nje nalowo baba, noma sekuye kuphume abafanyana nje manje, kodwa yiphuma iy'nsizwa zenze lento esakuzingela like
zifuna-ke ivuse okusanyamazane lapha zikujukutshele. Uma kukhona okushayekile ibuye nayo leyo nyamazane, uma kukhona eshayekile sezaba scarce-ke iy'nyamazane isikhathi esiphila kuso ngenxa yesomiso. Kodwa kufuneka kuhanjwe nje impela nje isikhathi mhlawumbe kuphunywe ngabo-1 ngoba umsebenzi uvamise ukuqala ngehora lesi-3. Uma kubuywa lapho-ke iy'nsizwa uma sey'buya kuhlangane wonke umuntu la egcekeni, wonke umuntu ngaphandle kwabantu asebengakwazi ukuhamba. Kushonwaphi manje? Kuyiwa esibayeni kuzobikwa-ke manje indaba yokudla okuzokhishwa nento ezokwenziwa. Nokosiwa kuye kosiwa esibayeni, yize-ke ngoba sekosiwa nangaphandle-ke phela ukushintsha kwey'khathi. Wonke umuntu la ekhaya kufuneke ephume eye esibayeni, ubaba, yini, ingane, wonke umuntu kukhulunywe laphana ngendaba yalo msebenzi. Kubikwe ukuthi kuzokhishwa ukudla manje ngesimo esiwukuthi kanjena, kanjena, kanjena. Kukhishwe futhi khona laphana, ngiyeke ngibone-ke sebeqhwakela, bengaqhwakela beqhoshama, nakho-ke abantu sebaba nezifo. Kukhishwe ukudla kubekwe laphana. Mase-ke sekuthi-ke kuhlukwana-ke ngoba phela kukhona abantu asebebadala abangeke beyimele indaba yokuqhoshama esibayeni ngesikhathi esiphila kusona. Mase beyahamba-ke abadala besiwe endlini, kodwa abantu ababalulekile kakhulu lapha esibayeni ibona ngqo abantu abadala. Mase kuba ney'nsizwa-ke, mase-ke kuyakhishwa-ke ukudla. Bengicela-ke okwamanje ungakubali ngokuhlukahlukana kakho ukudla ngoba angikho kuleso sigaba njengamanje, kodwa-ke iy'nsizwa-ke ziye zibe seyisala-ke lapha esibayeni. Umuntu oyinsizwa-ke inoma ubani-ke umuntu ongaganiwe, ngisho ngabe kuthiwa una-8 kodwa phela sekacatshangelwana bakithi ubone ikhehla mangabe phela ngoba impilo asiy'khetheli uNkulunkulu osikhethelayo. Asikwazi ukubona ubaba omdala eselokhu ehleli esibayeni ney'ngane ngoba phela manje iy'ngane y'gcine sezimthatha kancane, egcine-ke esefakwa naye endlini. Sibabeke eceleni-ke laba abafakwe ey'ndlini ngokuthi baney'moto. Noma-ke usuganiwe kodwa awuhlali endlini iyodwa nobaba wakho naye uma eganiwe. Niba nendlu nani enihlaliswa kuyona ngoba phela awukwazi ukuhlala nobaba wakho. Ngisho kungathiwa uganiwe naye uganiwe, phela anisibo obaba nobabili, uyindodana wena, ubaba. Ngethembisa ukuthi ngokuzayo ngifuna ukuchaza nje indaba emfishane ngomuntu okufunele ephume ekhaya phakathi komdala nomncane. Ngisho inkosana le endala ukuthi ubani ofanele kuphume yona noThumba. Sibonge-ke ukubukela kwakho mbukeli kanye nokulalela kulaba abalalelayo. Ningakhohlwa ukusubscribe. Igama le-channel, igama View with Prince Umndeni kaZulu. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Ungapheli amandla.